Kunjalo sithandwa sami. Ngiyafisa ukukulobola, ngiyafuna futhi. Yeah. Ngiyafisa ukuthi izinto zenziwe ngendlela okufanele zenziwe ngayo. Kodwa amandla engenawo sithandwa sami. Amandla anginawo. Yazi ngike ngiyibuke lento ukuthi yazi ezinye izinto emhlabeni ngendlela ezenzeka ngawo ziphambene. Laba abanawo amandla abafuni ukuthatha lento yobudlelwano or beyenze ngale ndlela emele yenziwe ngayo. Kodwa angizi ukuzobala izabala noma uzofaka abantu abanye kulento yethu. Kumele ngiyimele nami njengendoda. So into engiqonda ukuyisho kahle kahle njengamanje ukuthi kuwena ukuthi sithandwa sami ngiyakucela ukuthi uncenge inhliziyo yakho ekutheni ingibekezelele. Yebo ukufuna nokufisa ukuthi zenziwe izinto ngosiko ube ngowami ngokuphelele ugcagcele kithi ngendlela efanele uhlale nami ngendlela okumele kwenziwe ngayo ngesintu sethu. Ukwazi lokho ukuthi ngiyakufuna ukukwenza ngiyafisa futhi kodwa amandla engenawo ma. So ngiyakunxusa ukuthi sithandwa sami ungibekezelele lapho. Hey, isithelo sami mina ngiyakuzwa. Kodwa-ke baby ngiyakuzwa ukuthi amandla awunawo kwamanje kodwa kuzokhanya ngeke kuhlale kunje. Futhi-ke ngifuna nami ukwazi ukuthi ngendlela oyenza ngayo izinto ngiyaku-appreciate kakhulu futhi. So enye into futhi engijabulisa kakhulu ukuthi okay sihlala siwu-two and ekhaya bayakwazi, bayazi futhi ngaleyo nto leyo. Angivele nje ngaba udukizwe yabo, kuyaziwa. So mina sithandwa sami engingakusho ukuthi ngiyaku-appreciate ngale ndlela owenza ngayo izinto nangezinto ongenzela zona, ngiya-appreciate kakhulu. Futhi ngifisa ukwazi lokhu ukuthi ngiyaku-appreciate ngayo yonke indlela and futhi lokho ungakukhohlwa. Ngicela ukuthi ukuthathe ukubhale enhliziyweni yakho indlela engi-appreciate ngayo. So kuzolunga saka sami, sizoyenza izinto ngendlela okufanele ukuthi zenziwe ngayo. Kodwa okwamanje amandla awekho. Masekhona amandla, angiboni ukuthi kuzoba khona into engasivimba ukuthi sikwenze lokhu okufanele. Sizokwenza. So ya nginawe kuleyo nto. Kuzokhanya, ngeke kuhlale kunje. Kahle kahle sokuyakhanya, sokusele nje kancane ukuthi zonke izinto zibe qondile. Sihambe ngendlela e-right. Yabo, so ilokhu engingakusho kodwa ngicela ukuthi ungakhohlwa ungakhohlwa indlela engi-appreciate ngayo. Wazi futhi nokuthi ngiyakuthanda futhi ngiyohlezi ngikuthanda. Ngikuthanda nami kakhulu. So ya, ngiyakubonga konke ongenzela kona. Uthando lwakho, inhlonipho nokunginakekela kwakho. Nje konke ngeke ngize ngikubize ngawani ngawani ngoba kuningi. So ngingakubeka ngithi ngiya-appreciate konke ongenzela khona. Yabo? So ya, kunjalo.